uzobe encintisana lo Bhemile umuntu wenzile bathi mina ngiyosibonile bane hour labo 30 minutes kamuzeni mfowethu Mkhize 30 minutes kaBhemile umfowethu Khanyile wayenza kahle indaba ezitha uyabona ukuthi uphesha kothukela uphesha kothukela nesubcoast izobe sidibene injalo nje manje so kesibone izobe ikhala kukhoma ke lezi insizwa ke zenza into yamehlo ke stage live abesibili abazobe beqhathiwe nabo futhi insizwa yakhona inkomazi futhi umfowethu Mkhize ngithi uxhasele cancer yebo kuzoba umfowethu Dlamini Msinga inkosi yamagcokama uzobe ukhathwe ke nekhansela ke nethosele cancer zobe zishiyana ngomshefezo wenganza kwethu kuyobonakala ukuthi ngempela ke lapho iyozala common uzwile ithosele cancela ukhathwe nombuzelo umfowethu Mkhize injalo kwindaba ulive uzohamba njalo kulonyaka sibuyise nje la kubofo kuphela kancane mhlawumbe ngonyaka ozayo kube usithupha kuyobonakala kodwa